Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, uzalane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa sifunde incwadi kaJoel umprofete. Isahluko sesibili ivesi le-12 kuze kube i-18. Inkosi ithi, salani seniphendukela kimi ngenhliziyo yonke, ngokuzila nangokukhala nangokulila. Dabulani izinhliziyo zenu, ningadabuli izingubo zenu nje. Niphendukele enkosini uNkulunkulu wenu. Ngoba unomusa nesihawu, uyabekezela, ugcwele ububele, uyadabuka ngobubi athi uyonehlisela khona. Mhlawumbe uzobuye akuyeke anishiyele isibusiso, ukuze nethule enkosini uNkulunkulu wenu umnikelo wokudla nokuphuza. Shayani icilongo eSiyoni, nimemezele ukuzila okuyingcwele. Nibize umbuthano, nihlanganise ibandla, lihlanzwe, nibuthe abadala, niqoqe ngisho nezingane nabancelayo. Umyeni makavuke ecansini lakhe, nomakoti aphume elawini lakhe. Abapriste, izinceku zenkosi, mabakhale phambi kwelathi bathi, shwele Nkosi, hawukela abantu bakho. Unganikeli abantu bakho abalifa lakho ehlazweni, hleze abezizwe babahleke usulu, babagcone bathi, uNkulunkulu wabo usekephi na? Lapho-ke inkosi yabuya yanakekela izwi layo, yabe isihawukela abantu bayo. Thandwa zami, uma siyibuka le ndaba, kunento engithintayo. Ngithintwa uNkulunkulu mekhuluma ngezwi lomprofete wakhe, uma ethi, salani seniphendukela kimina. Salani senibuyela ekhaya. Salani senilungisa isimo sezimpilo zenu. Ngimthanda uma ethi, buyelani kumina, ebese ebalula izinto engizibona zibalulekile. Eyokuqala uthi, phendukelani kumina ngezinhliziyo zenu zonke. Phendukela enkosini ngenhliziyo yami yonke. Okokuqala lokho. Okwesibili, mangiphendukele enkosini ngokuzila, fasting. Okwesithathu, mangiphendukele enkosini ngokukhala, ngokububula, ngokuzisola. Mangibuyele enkosini. Mangibuyele enkosini ngokulila, ngililela izono zami. Mangadabuli nje izingubo zami, kodwa mangidabule nenhliziyo. Kumina ibalekile lento makuthiwa angibuyele enkosini ngenhliziyo yami yonke. Yabona, kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi ngiqonde ukuthi inhliziyo yami isekhona yini kule ndawo. Inhliziyo yami ikhona yini ekumjabuliseni uNkulunkulu. Yabona, njengomuntu khona izinto esithi ayi, but akusemina lo. Angisayazi into engijabulisayo. Kade ngayigcina. Khona isimo esibalekile empilweni esithi kumina angisuke kokudala.
angilahle onganginikeza impilo, angisondele uNkulunkulu ngoqobo lwami lonke, angizendlale kuyena ngoba ngaphandle kwakhe angikwazi ukuqhubekela phambili. And so kubalekile kumina ukuba ngiyincenge inhliziyo, ngimnxuse noNkulunkulu ukuba ayiguqule inhliziyo yami, ayihlambulule inhliziyo yami ize ifune ukufana neyakhe. Yabona kwesinye isikhathi neyinkinga esibhekana nazo empilweni ngokukhula kwethu, ukubopha kwenhliziyo, uqina kwenhliziyo, ububi benhliziyo. Yabona ithandwa zami, makuthiwa siba neqiniso, izinto eziningi zoniwa inhliziyo embi. Uyabona ukuba besi nenhliziyo enhle, elalelayo, ehloniphayo, enozwelo, engabe kuningi okubi esikugwemayo, ngabe kuningi okubi esibalekelana nakho. So kumina into engiyibuka ibalekile ekubuyelene enkosini, ukumnxusa uNkulunkulu, Nkosi uze uyiguqule neyami inhliziyo ize iyifuze eyakho. Yabona besufisa lomkhuleko wenhliziyo kaJesu iguqule inhliziyo yami. Ngoba ngokwami angikwazi ukuhlala uma inhliziyo yami ingahlangene, ingashayisani, ingashayi kanye kanye nekaNkulunkulu. Athi obhala kahle encwadini kaJeremiya athi inhliziyo yimbi kunakho konke, ngubani ongayaziyo. Okwesibili, ibalekile inkonzo yokuzila, inkonzo yokuyingcwabela, inkonzo yokuyocela amandla. Ukuzila ke kuyigama elijulile. Hayi, ngiyamzila usibanibani ngoba ngisasendaweni yokukhuleka. Uyabona umkhwenyana uyamzila unkosikazi uma ngokwesintu kukhona izinto ayisebenzisayo. Uthi ngicela ukumzila ngoba ngisafuna ukuhlala kusanokhamba engidlayo, kunempande engiyisebenzisayo engeke ngikwazi ukuhlanganyela naye uma ngisafuna lezi zinto zami zisebenze. Uyamzila lowo muntu, hayi ngoba nakhu emubi, hayi ngoba nakhu kukhona into wrong, kodwa uyazi ukuthi yena kwele mimoya uyazi ukuthi uma lento kumele iphumelele, kumele ngimzile loya. Nakanjalo endaweni yokubuyela uNkulunkulu kunabantu ekumele sibazile, kunezimo ekumele sizizile, kuneyindawo ekumele sizizile. Ayihambisani. Ubozwa abantu abadala bethi hayi ayidumi kanje mizoqhubekela phambili ngoba bayabona badala ukuthi hayi man hayi nangu xame geje umgodi la khuzani. Ibalekile ke kumina lenkonzo yokuzila, kodwa ibalekile nenkonzo yokuzinqabela. Mangifuna ukubuyela uNkulunkulu kunezinto engikumele ngizenze. Khona iphuzu lesithathu elingithintayo, inkonzo yokulila, inkonzo yokukhala, inkonzo yokunxusa. Yabona khona into esishayayo, khona izinto esiyidingayo empilweni ngeke siyithole, soyithola ngenyembezi. And inyembezi zethu
eziyokwazi ukusiqaqela lezo zinto. Inyembezi zethu engaweli phansi eyiwele entendeni isandla sikaThixo. Ukuthi inkosi mina ngokwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwami sengenzile kodwa bheka ngihluleka. Andijulile lento kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyathobisana. uNkulunkulu uyakwenza uzibone ukuthi ayiphumelelanga lento ngoba nakho wena usongqondo, ayiphumelelanga lento ngoba nakho wena unolwazi olukhulu. No, iphumelele ngomusa wami. Ingakho kwesinye isikhathi wena ngokwakho uthi ayi angiyiboni izophumelela lento. Yabona kwesinye isikhathi uyawumuza umuntu ethi ngibhalile nje ukubhala kodwa angiboni ukuthi ngizophasa. Ubona uNkulunkulu esekuphakamisa. Ohlakaniphileke uyayabukele phezulu athi inkosi ukube bewungenami ngabe ngisele endleleni. Indlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise mayizivikele isikhanyisele. Sinika amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.